Sithambiso. 11 minutes after u6 o'clock kumsakazo Intokozo FM ku-101.2 FM ngalesi sikhathi samukela usithabiso umfoka Dlamini. Asibingelele mfowethu. Ngikubingelele umsakazo wami osakaza kahle kumsakazo omkhulu ohamba phambili. Ngiphinde ngibingelele bonke abalaleli bakho abalaleli bentokozo abalaleli abahle kakhulu. Ngiyababingelela babingelelwa yimina uSithabiso wakwaDlamini. Mfoka Dlamini, siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe sikwazi ukuthi sibe nawe osukwini namhlanje emsakazweni Intokozo FM. Sihlahla-ke indaba yesintu ngani ngoba kulesi sikhathi sikhuluma ke ngokuthi noma sikwingosi lapho khona sithi intelezi yesintu sibheka kabanzi ukuthi kurongi noma ku-right yini ukudlisa umuntu. Okokuqala ke nje ake singene ekuthenini uma udlisa umuntu yini leyo uyini nje bese ke siqhubeka nayo. Ngiyabonga kakhulu Gatsheni. Masikhuluma ngokudliswa komuntu sikhuluma lapho ngento eyikhubalo ewumuthi esetshenziswa umuntu osothandweni kumbe umuntu osuke efuna ukuthi umuntu wakhe ebheke yena yedwa. Lokhu ngizokulinganisa njengento yesikhathi samanje ukuthi ama-cellphone njengamanje sekwaba khona okhiye, sekwaba khona ophetini ukuze ukwazi ukuthi uyivule leyo cellphone kuye kufunakala ukuthi umnikazi wayo ayivule yena. So ke idliso enye yezinto ewukhiye esetshenziswa umuntu uma ngabe engasafuni nalowo muntu ukuthi ethande noma esetshenziswe omunye umuntu bese ke emthatha. Isikhathi esiningi idliso lalakhelwe umuntu osuke wesilisa osuke enzela ukuthi manje lo muntu amthathayo useyambopha ukuthi sengizofa naye. Kwesinye isikhathi futhi liyake libasize nabantu besifazane uthola ukuthi mhlambe umuntu abambisene naye uyadlebeleka bese ke umuntu wesimame embamba kodwa futhi ezoqhubeka ngalendlela kade kuthandanwa ngayo. Ngiyakuzwa. Umuntu wesifazane Yebo. Uma efuna ukudlisa niqalaphi niyayibuka yini i-age iyabukwa yini i-age ukuthi uma engangami for instance ngineminyaka ewu17 uma sithandane wami usefuna ukuhlala nami impilo yakhe yonke ufika kumuntu owumthandazi noma ufika kumuntu owusolwazi wesintu uvumelekile yini umuntu onaleyo minyaka ukuthi anikezwe noma aprescribelwe umuthi wedliso? Ngiyabonga kakhulu umsakazi. Ake siqale singene kwidliso. Yesidliso ngingasho ngithi into ejule kakhulu okufanele ukuthi umuntu oyisebenzisayo aqale aqinisekise ukuthi njengoba esebenzisa lento useyimisele yini usekulungele yini ukuthi njengoba ebopha lo muntu usezobambisana naye. So for umuntu okokuqala umuntu osesesikoleni umuntu osafunda noma ngabe usesevasithi ziseziningi izinto okusafanele ukuthi abhekane nazo ukuze ekwazi ukubona ukuthi othandweni kusebenza kanje. Kwesinye isikhathi ungamkhiya umuntu kanti bongakaboni ukuthi empeleni kusazoba khona omunye umuntu ozombona wena odlisa umuntu ngesikhathi sowubona omunye umuntu lo nomdlisile unolaka lento ikhandwa ifana nesilwane esimkhiyayo lo odlisiwe. So avuke umbhejazana omunye uyakwazi nanokuthi eyibulale uze usho wena uthi wena ungadlisiwe ukuthi hayi mina ngisoze ngayibulalela uthando kanti awazi ukuthi lo muntu bengaseyedwa bekukhona izinto ezimgadile ukuthi athande umuntu oyedwa. Ngalesikhathi esephoxeka yilapho ke suke senza into embi efaniswa nokuyilimaza. Asikhulumeni le ukuthi izinto ekuthakwa ngazo azizinhle. Yebo. Azizinhle nje ziyagulisa Kakhulu. Awunabe wemfuka Dlamini ukuthi uma ngifuna ukuthi siveze le uma umuntu ethatha isinqumo sokudlisa omunye Yes. noma uma inyanga
umthandazi or whoever ethatha isinqumo sokuthi akhande lo muthi, yebo, ungazisho zonke, yebo, iziphi lezi ithako ezifakwa la, ibungozi kangakanani lento ela, yebo. nanokuthi ingamlimaza kanjani umuntu lento ela. Yes, siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi ke ake sithi njengamanje uma ngabe kukhandwa idlisi kukhona umuthi okuthiwa udelunina. Ngiyakuzwa. Lelo gama uyalizwa ukuthi lithi dela Unina. unina. Yeah. Ngicabanga ukuthi uze uyongena egodini noma ngathiwa sowunamakhosikazi awu4, awu5 uma nje ubona umzali wakho kufanele ukuthi uhloniphe ngoba umzali uhlonishwa kuze kube noma nini. Uma wena kusetshenziswa umuthi othi delunina, lo muthi ukwenza ukuthi ungamazi umzali wakho. Kusho ukuthi vele mawungasamazi umzali wakho akasekho umuntu omdala osazomuzwa wena njengoba kukhona udelunina. Kukhona umuthi othi nginakile. Lo muthi njengoba ufakwa kuwena wenza ukuthi unake lo muntu okudlisile yedwa. Kwesinye isikhathi ngeke usezwa ngisho imanager emsebenzini, ngeke usezwa ngisho umphathi nanoma ngabe ubani ubekade nibonisana naye. Wena kusho ukuthi njengamanje umuntu osekuyena ozomuzwa sekuyilo muntu right ke ngesikhathi ke umdlisa kusuke kumnandi. Mhlambe futhi kwesinye isikhathi kusuke kungemnandi. Okay. Kodwa ngesikhathi nisesendawonye ngoba uma nike nahlukana, idliso line impact embi kabi ngoba liyasenza ukuthi njengamanje lo muntu owayengifakile asisamuzwa ngama senses ukuthi akasekho eduze. Ilapho ke sithola khona umuntu odlisiwe, one uba nolaka, adinwe nje kungonakeleli utho noma esothandweni kwesinye isikhathi avukwe umoya wokudonseka akhathale angazazi naye ukuthi wenziwa yini. Uma ngabe sedlisiwe idliso kwesinye isikhathi liyazifihla-ke ngoba vele liyimfihlo. Imvamisa futhi alitholakala uma ngabe nisathandana nalo olifakile ngoba lisuke liyimfihlo lisebenza ngaye. Ngesikhathi esanisathandana umuntu uma ekusefa ekuhlola akatholi ukuthi wena udlisiwe kodwa uyayithola ezinye inkinga ezikuvimbile azivule futhi kuyeke phambili. Ngamhla sekuhlukene leli dliso liphenduka esiswini libe yilumbo libe isilwane ngoba manje wena vele olifakile awusekho. Selizokwazi ukuthi manje limenze umuntu adlithize kwesinye isikhathi la esifubeni kushise azizwe ngathi angakhanula ukubhodla kodwa ingekho into ethi akabhodla azizwe ngathi angabhodla noma makuumuntu othanda nokuphalaza azizwe ngathi angaloku ephalaza kodwa eza ukuthi akufinyeleleki kulento kanti sekuyilona. Kwesinye isikhathi futhi liyamqhumisa umuntu igazi uthola ukuthi uzothi uyaphalaza avana aqhuma igazi bese ke sekukhamba kwakhe. Omunye uyadlithiza kuze kuthi unesifo sokuwa kanti isifo sokuwa sidalwa yikona ukuthi kukhona into eyafakwa kuwena eyidliso nama-ulcer adalwa amanye kwabanye ama-ulcer adalwa ilona idliso. Uma uyichaza uyihlahla ngalendlela engiyifuna ngayo ngoba manje uyaveza ukuthi le angazi ngingayiphatha kanjani but uyaveza ukuthi iwumngozi. Uyaveza ukuthi lento ibuye ifunele yona iyacontrola. Uma ke into esimcontrole kanjena ke ikhona mhlambe indlela engenziwa mhlambe ukuze noma lo muntu anganciphisa ngayo ngoba phela manje wayifaka wayigalela. Uyayuzwa manje ikhona mayisebona ukuthi engazi ukuthi nama ngisakwazi phela ukulihandlisha lolu thando. Uyakwazi yini ukuthi athi ukwehlisa kancane voltage? Vele uthando lwedliso alina limit. Liya exceeda liyayiveza futhi ukuthi no seyikhona into ekhona la. Nangamhla ubona nangamhla umuntu esone lokhu obonayo ukuthi cha ngeke kusalaleleka kodwa athi lona odlisiwe hayi phela umuntu wami. Iziningi igaba emaphepheni emaradweni endabeni kushiwo kuthiwa omunye ushaye umuntu abambisene naye wamgenca athi mayengenelela amaphoyisa ethi ayambopha wayesebuza umbuzo wodwa ukuthi
bekade kusho bani ukuthi ngibophini ngoba umuntu wami lo. Mm. Kodwa ukuthi makubhekwa amehla avalekile udundile lo Eish. muntu ziningi izinto azenza mhlawumbe omunye amshayaza amphahlazele namafoni angathengwanga uye. Uyayizwa ke manje? Kodwa athi mesefika nje afike ebuze police njengoba senithi niyambopha Ninikeze ubani imvume? ubani lo ninikeza imvume. Inkulu le ndaba wedlamini Yes. ayidingi ukukhulunyelwa eziko. Yes. Kodwa indlela oyihlahla ngayo ngiyacabanga ukuthi indlela nomlaleli ayizwe kahle. Yes. Mhm. Angifuna ukuthi sibukeke manje ukuthi nakho okay udlisiwe Yep. udlisile Yes. lo munye kuyenzeka yini ukuthi athi uyamdlisa avela shona? Umbuzo omuhle kakhulu futhi lowo engicabanga ukuthi nabadlisi ufuna beqaphele. Kwesinye isikhathi ke indaba iyonakala emumva kweastrology umelaphi. Oh. Ngesikhathi ethaka. Okay. Kuyenzeka omunye umuntu athi mayifaka izinto kanti uzofaka into vele engayiswa emlomeni. Idliso ke alifani, kukhona idliso elingena ngobuntu elithakwa ngokuthi lisebenze ngobuntu ukuthi mangabe laba babambisene belala bese idliso lisebenza lapho futhi linamandla bese kuba khona leli idliso futhi elinye elingena ekudleni. Lelo dliso futhi nalo linamandla kakhulu. Abanye baze basebenzise ngisho insila yekhwapha lena yenza ukuthi uma kudliswe owesilisa uma ehlangana nomuntu wesifazane ethi uyashela embona ukuthi umuhle noma mhlambe ngizosebenzisa legama lokuthi owesifazane ufenze owesilisa kanti owesilisa udlisiwe. Lona owesilisa mesondela kulo uzozwa iphunga elinyantisayo kulo. Kanti leli phunga lakhandwa yilomuntu omdlisile. Hayi ngoba linuka. Hayi ngoba linuka. Kwesinye isikhathi kube sekusetshenziswa negazi lovalo. Lolo ke lenza ukuthi ngesikhathi lowo odlisiwe eshelwa noma ecabanga ukushela avele ashawa uvalo kube sengathi umuntu wakhe uaround nje la uzombona. Lolo dliso ke futhi lenza nanokuthi wena odlisiwe kube sengathi hayi sowunaka ukumesaba uphathini wakho. Ngoba manje izinto esezisetshenzisiwe kukhona nemithi okuthiwa bangqongqozi. Uvele nje uzwe ngazathi hayi umuntu wami use around nje la. Mhlawumbe uzongibona noma ngabe inamba bese bekunikile olova. Bathi hayi nayi inamba mfowethu sesikhulumile nengane. Ngesikhathi usathi uyayi WhatsApp nje lokushaya uvalo ungqangaze uwedwa. Mhlawumbe umuntu wakhe akekho futhi la ekhona akacabangi ngisho ukucabanga. Akacabangi ngisho ukucabanga ngenxa yento akubophe ngayo wena. Ukwenza kube sengathi kunesithunzi sakhe esigadayo. Lento ifana nefu kuwena kodwa futhi eligade kwezothando. Inkulu le ndaba inkulu ngendlela esimangaliso. Uma uthi uyayizwa. Yes. Ukwazi ngisho ukuthi ngisho ngathi usocengweni. Yeah. Vele ushawa uvalo. Yes. Kukhona into engiye ngiyibone abantu besifazane bethaka yona lelo khonjana ngizoyisho nje sicaca ngoba anginalo ulwazi ngomuntu oseyintweni zesintu impela kodwa angiyazi ukuthi iqhamuka phi isuka phi yapi. Uma egqokile idilozi owesimame ke manje alehlise amenzele itiye ngalo noma itiye alisefe ngedilozi. Yes. Angazi kuyiqiniso kangakanani. Angifuni nanokuthi ngithi dig in. Yes. But ngiyafisa ukuyazi ukuthi iyiqiniso iyenzeka yini into enjalo. Yebo iyenzeka. Ungayisho lo yonke. Iyenzeka isithunzi somuntu leso ngesikhathi esefa into yakhe iskin sakhe sangaphansi. Sinensila yakhe ephethe izinto eziningi zakhe ejulile. Ubuntu bakhe uma bujulukela kulesikhindi sakhe
Uyayizwa So manje? wena njengesekudlisa yonke lensila ukwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuke nje wacabanga umuntu wesifazane umoyizele wedwa ubujamela umuntu wesifazane kanti so azacabanga ukuthi hey uyakuchaza kanti umoyizeliso ukuthi ucabanga umuntu wakho ongekho wena la ukhona. Shuthi unamathiseliswe ithunzi. Yes. Isithunzi nje siloko esikugadile mawubona umuntu wesifazane enze njalo umuntu wesifazane obamsene naye ngesikhathi wena ubona omunye uphenduka afane nalowa kwenza ukuthi ungakhulumi lutho ungasho lutho ungamoyizela nje abuke naye abe nethemba ukuthi hey usibanibani ikhona into azoyisho kumina kodwa futhi athi noma ngabe usesave number athi esuke eqeda kusave number abe eyifakela ku profile picture umuntu wakhe ivele nje icace obala uthi cha unomuntu. Ish. Uyabona ukuthi ingozi kona. Idliso vele umthetho wakhona la lisetshenziselwa abantu ababefuna ukuqomisa intombi and le ntombi isikhathi esiningi intombi ezihlolwayo ziyaba sembangweni ngenxa ukuthi wonke umuntu oneyinkomo ngalesi sikhathi ubekwazi ukukhomba engazange kube nenkulumo exoxiswana khona noma ukushela. So ngesikhathi umuntu ebona itshitshi uyakwazi ukulikhomba athi ngoba ngineyinkomo ngizoli afforda nomunye athi ngineyinkomo bese ke kusebenziswa ke amakhubalo ukuthi ubani ozoyiwina ke manje ngoba ngathi nonke niyayi afforda. Ilapho ke belisebenza khona idliso noma insizwa seyiganwa beyikade unkosikazi imbethelele ekhaya ukuthi njoba kuze kushiwo naseBhayibhelini kuthiwa ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe uyawubhidliza oyisiwula uyawubhidliza. So ngesikhathi ke umuntu wesilisa ebopha umuntu wesifazane lapha ekhaya ubenzela ukuthi njengoba ngiyosebenza ngizonethwa zimvula imali ngizoyithumela kuzongifica ukuhlwa kungenzeka ngilutheke kodwa ngoba mina sengikubonile angisayimisela ukuthatha omunye umuntu azokhithizela la ekhaya ngoba ikhaya lami ngiyalihlonipha ngoba ngesikhathi umuntu wesilisa egana ethatha lowo muntu wesifazane uyena umuntu amkhethile ukuthi ngizoze ngingene eboxini ngihambisana nalo bazobe bekhona abantu besifazane ngoba bapheli kodwa lo uyena angicabanga ukuthi uzoze kuze kube ngiyongena egodini uzobe wakha umuzi wasekhaya futhi ngimbonile ukuthi laba abantu basekhaya abakhulumayo abaloyayo abanenhliziyo ezimbi uzokwazi ukuthi afike abamele futhi mhlawumbe uzofika kwazi ukuthi ngale nhliziyo yakhe ashintshe ikhaya kodwa futhi alishintshe ngendlela enhle hayi ukuthi athi efika abesefike sethubani angimfuni belisebenza lapho kidlisa. Asivale ngezinto ezimbili. Yes. Sithabiso. Asivale ngezinto ezimbili ukuthi ngiyakwazi yini ukuthi ngithi ngisayishela intombi. Yes. Ngidrive crazy ngesintu. Yes. Iyakwazi yini yona ukuthi uma ingifuna. Yes. Ingithole ngokwesintu asikakathandani uyayizwa manje nanokuthi entweni kanjalo ke yes kuba iyenzeka kanjani. Yebo asiqale nje sisho sithi umuntu ombukayo wamthanda uyakwazi ukumthola ziningi ke indlela futhi engingakusho ukuthi abantu besifazane bayakwenza nabo lokho ukuthi athi mayesebonile umuntu wesilisa ambone ukuthi ngathi uqoqekile kodwa manje athi mebuka abone ukuthi ngoba uthandana nomngani wakhe abesethi no ayi ngoba ngiyamazi umngani wami uwikilana mina ujwayele ukuthola abantu besilisa aba right yena akajwayele uyakwazi ukuthi asebenzise umuthi ukuthi athi hayi no lo hayi noma kuthiwani ngiyamthatha kukhona ngisho ikhafulo into okhuluma uvele ngewindi ubiza umuntu uyiphephethe kube kanye ungene engubeni kosekuseni nithandana ukhwifa noma ibizwa ngani kuhlukene kukhona ukukhwifa kunama delay ukukhwifa kuyenzeka mhlambe ku delay bese kube khona okunye okushunqiswayo lokho okushunqiswayo kuyimpoqo ngoba mase sewushisa ngempela ifika lento ifika imtshethe usibanibani uyakuthanda naye ayisho ukuthi usibanibani uyakuthanda kahle yenza lowo omthumelelayo azizwe nothando lokuthi ngiyakutshela ngiyaphahluka
0825088848 0825088848 ucingo lami la ucingo lwami qobo kungena ama-calls ucingo lwami angazi kwenzakalani ngoba ngisemoyeni zinamba ey'ningi engingazazi bayangifonela-ke abantu sikhuluma-ke ngodaba lokudlisana indaba enkulu-ke le 0825088848 0825088848 ngifuna-ke oyedwa ozoba nombuzo noma ozonanela kulokhu uSithabiso akhuluma ngakho. Ngifuna oyedwa ozobuza noma oyedwa ozonanela kulokhu uDlamini akhuluma ngakho na emsakazweni Intokozo FM. Ngiyayivula-ke njengamanje ingcikho ngiyivulela wena mlalelo msakazo ukuthi uma ufona mina ngiyobe sengi-ready ukuthi ngiyithathe. Ngani? Ngoba ngifuna ukuthi le ndaba siyikhulume sobabili. Ake ngiyiveze futhi ngifuna umuntu ozonanela noma ozobuza. Umbuzo wakho awube mncane noma awube short, sikwazi ukuthi sidlulele phambili because sinaye nodokotela umele usizulu okuyena-ke esubeke siqhubeka naye indaba yesintu. Uma-ke siqhubekela phambili sikhuluma-ke nokuthi umuntu wesifazane sirecommenda noma sibeka ukuthi phakathi kwedliso noma phakathi kokusebenzisa idliso itself nokuthi umuntu wesifazane ayigeze ikuphi okumore preferable nanokuthi ikuphi okungaletha ubuhle phakathi kwedliso nokuthi umuntu wesifazane avele azigeze nje yena uqobo ukuze azothandeka. Ngiyekunikeza-ke umzuzu mhlambe ukuthi-ke mayibe wodwa ibe mbili Dlamini ukuze sizokwazi ukuthi sithathe i-call yomlaleli. Ngiyayivula ingcingo siku-open line ngishilo ngathi sizokwazi ukuthi sikhulume ngale ndaba yokuthi Intelezi Yesintu sikhuluma-ke ngedliso khona la emsakazweni Intokozo FM ku-101.2 FM. Umculo umbhaqanga igama lohlelo esihlahleni sengoma. Umuntu wesifazane uma ngabe edlisa umuntu kusesekuningi azokubona okuzobe kwenziwa yilo muntu. Okokuqala idliso akalazi yena ukuthi lithakwe kanjani. Ezinye zezinto zenza ukuthi lo muntu omdlisile athithibale ube yinkosi kuyena. Kanti wena bowufuna ukuthi ahlale nawe ngesikhathi esethithibala usekuhlekanisa nabangani bakho ngoba bazothi usuthandana nesimungumungu isithithithi mhlambe kwesinye isikhathi kuthiwe isidomu ngoba ngesikhathi esethithiza uzobe sebuza yonke into kuwena. Uthola ukuthi noma ngabe bekade uyimisela ukwenza aqhamuka yenze lento kube sengathi uyagula kanti cha indlela sekuhlonipha ngayo awusafani nesithandwa sakhe. So ufana nomfundi usefana nomfundi kuwena wena ungu-principal kuyena. And siyazi ukuthi before qhubeka and siyazi ukuthi before ufike ku-principal udlula kwindawo eningi. So isigaba esikhulu kakhulu lesi esenza ukuthi umuntu wakho agcine esethotobala. Sawubona usemoyeni. Sawubona. Yebo. Ngilalele. Umntwana wakho odlikizayo okusho ukuthi wadliswa. Nithatha kanjani nina nilandela kanjani udaba lwakhe njengoba nazi ukuthi wadliswa? Uyananela ma. Siyabonga kakhulu sithandwa sami. Abe right umntwana. Uyabona weDlamini. Yes. Le ndaba ithanda kuba nkulu. Yeah. Look at it. Umuntu odlisiwe akuve nenkani. Too much. Uma umtshela ukuthi weDlamini udlisiwe njalo wena
uzohamba yomtshela umuntu lo omdlisile. Kwesinye isikhathi uma ngabe umtshela kanjalo uthi uyambonisa kanti unefoni engenayo i-airtime uya-call back noma enze sure ukuthi kwesinye isikhathi aboleka ifoni kumina relax athi bafowethu ngicela ningifonise ngifuna ukukhombisa lona ukuthi angidlisiwe mina bese nimnika nje ethi ufonela intombi yakavana phone athi sithandwa sami abangani bami usiphiwe uthi ngidlisiwe seloke ngifikile la nophila sani uthi ngidlisiwe njengoba sihleli lana siphuza idrink la ithengwe usanele le drink le iyi-2 litre achaze yonke into ukuthi njengamanje uya-reporta ngoba kahle kahle lento ishoyo iyazifihla ngaphakathi ukuthi angifuni phela mina ukuphuma imina ingakho noma eseyolashwa kufuna azunywe ngoba kwesinye isikhathi uthi noma esefikile kumelaphi avana suka ahlabe ngejubane kungonakelele ukuthi aphenduke uhlayo kanti cha ilento efakwe kuyena ngaphakathi iyazambela ayihambi ngaphakathi kuyena ihamba ngaye iyabaleka la kulashwa khona iyabona ukuthi izokhishwa la bese asuka abaleke ngejo sekuyosukelwa yena ke manje 085088848 085088848 sawubona Molo Ngiyaphila sithandwa sami kunjani Ngikhuluma nobani Yebo kuyingozi siyabonga kakhulu sithandwa sami amazwi aphusile kakhulu lawa abalaleli bayafaka izinto zabo njengoba ngikutshelile ukuthi sizobheka nxa zonke ukuthi kurongi kuphi kuhle kuphi nangoke umlaleli uyasho ukuthi okumo preferable ilokhu ukuthi sihlanze wena umuntu wesifazane 0250888848 025088848 ngifuna umbuzo ngifuna ukwenanela ngifuna ukuphawula kwakho njengomlaleli osilalele njengamanje ngifuna ukuthi sithole kabanzi ukuthi wena kule ngxoxo esikhuluma ngayo nomfaka Dlamini ikuphi wena okubona kuphilisa ikuphi wena okubona kurongi phakathi kokudlisa nokusigeza umuntu esifazane asikhumbuleke ukuthi siphawula ngokwakhe asigxeke abakwenzayo ukudlisa asivoni abakwenzayo but sihamba neqiniso wena sithatha ukuphawula kakho ukuthi wena ngendlela from where you stand ikuphi obona ukuthi kuyikho Dlamini ake siqale la kusisa oqeda ukukhuluma manje siyabonga ukuyicleana komuntu kulele ekuthenini ahlanzeke ubuyena so ungakwazi nokuthi noma ngathiwa bowungasebenzi ngoba omunye umuntu uthola ukuthi udlisa indoda uhlele ekhaya sawubona alright enyamalala ke enyamalala 0825088848 la sithatha uphawula kwakho sithatha imibuzo yakho sithatha konke okuthinta wena sithatha i-point of view yakho khumbula ukuthi sino Dlamini angazi noma ngikubize ngodokotela angazi ngikubiza kanjani uDlamini ngoba manje unolwazi oluningi nokuyinto echazayo kakhulu angazi ngiyakubiza kanjani nomlalela ngakubiza kanjani angangibiza ngodokotela angangibiza nangomthandazi angangibiza ngoDlamini futhi sikhuluma ke nomthandazi uDlamini ngoba igama elithi dokotela elesesifundo 7 years uDlamini sawubona semoyeni kunjani Okay siyabonga kakhulu uthe sikhuluma nobani Gokulahla phansi siyabonga kakhulu Gokulahla phansi Dankie
Kokulahla phansi umbuzo wakhe ngiyacabanga ukuthi uyawuzwa kwemthandazi Yes. cishe ngathi dokotela uyawuzwa umthandazi ukuthi usho kanjani ubuza ukuthi uma usulokhu nje uyakwazi yini ukuthi uphinde ulapheke Ukulapheka yebo uyalapheka yeah kodwa futhi ke kufunakala nesineke idliso mase lingene ngaphakathi lifike lakhindlo oh kwesinye isikhathi that's why uthola ukuthi umunye umuntu usenama ulcer okay omunye umuntu kusolakala nokuthi unenkinga yenzo ngiyakuzwa kungaze kusolwe ngisho iacid noma kube khona into nje ezobambelelwa ngayo okay abantu abaningi kwazi ukuthi bane cancer kodwa futhi makulandelwa khona into ephuma ukuthi badliswa kodwa futhi bona bazi ukuthi bane cancer so idliso liyalapheka kodwa lifuna ukuthi ube nesineke and futhi isikhathi esiningi idliso lilashwa yimbisa 0250888848 ngifuna ukuthatha ke uPaulo kakho futhi nangalesikhathi ngoba ngiyabona ukuthi niyangena ngifuna ukuthatha umbuzo ukuze sokwazi ukuthi siqhubekela phambili sihlabele igama nalendaba esikhuluma ngayo namhlanje ohlelweni Intelezi Yesintu ohlelweni esihlahleni sengoma 0825088848 0825088848 sise angazi ngabiza kanjani but sikwi middle line whereby we've got to choose the best between ukudlisa nolokhona asisho le ukuthi umthandazi ayikho into engenabuhle nobubi bakhona but sesikuvezile ububi sakuveza nobuhle but manje la ekuyigezeni ayikho yini mhlambe into engahambi kuyibe inkinga kulokuyigeza ayinayo nje yona inkinga ayinayo side effect ngesikhathi uyigeza vele usuhlanzekile lokho kwenza ukuthi nabantu besilisa uma umuntu wesifazane babe nakho nje ukubingelela kaningana nje unako kuba isilomana ngoba vele ekuthakweni kwezinto ozithaka ngayo kuyenzeka kuthola ukuthi kukhona nezinto ezithi uvuma umhlophe so kuyenzeka futhi kube khona unhlanhla ezimhlophe unhlanhla kuyenzeka futhi mhlambe noma ngeke ngize ngikubale konke omabosane iyangena futhi naye emthini yokuyigeza that's why that's njengoba kuthiwa amabosane wena njengoba uqhamuka vele uyabusa so wonke umuntu uzofuna ukukhuluma nawe akunake onginakile ondlovu kayiphikiswa mase qhamuka wena vele wonke umuntu nje uyakuthanda azizwe njengathi angakubuka khona imithi ekuthiwa umkhanya kude uqhamuka le nje abantu sebe nje khona umuntu okubukuza le nje anjalakho nje uyakhaya yes ancome i-steps sakho kodwa futhi makubhekwa lo muntu ngathi emlenzeni kunako ukuphuka kodwa uyeza nje abantu bayamthanda ngoba indlela azisethe ngayo kuze mase seyiklinile omunye yakwazi futhi ukuthi angaloke enze into aziclean avana afaka uhlanga ibhizi emehlelayo umuntu wesifazane mefaka uhlanga akuveshelwa futhi akekho umuntu wesifazane ofaka uhlanga bese ngaqhuma bayaqoma nje vele waqala wasebenzisa imithi ezokwenza ukuthi ube busy vele uzogcina sohluleka ukuthi ube nomuntu oyedwa ngoba ila uzobabona khona omunye uzoqhamuka kanti une Range Rover omunye eqhamuke nothando kanti akanalutho wena sowugcine sowuchaza sokuthi usibani ngimthanda ngoba usemhlanga I know ulungile usiphiwe la kaJina ave engithanda ave namagama amnandi noma engangincenga umapholoba ngoba enamatekisi kodwa uyanginikeza imali uyabo so busy kodwa futhi ekugcineni nangamhla uyofesa phela mawuyiklinile kungeneka kalula emsebenzini okay cha ku 0250888848 0250888848 ilapho siqhubeka nokuthatha ukuphala kwakho emsakazweni Intokozo FM mthandazi asivale amazwi akho okugcina yes mina ngingasho ngithi emazweni ami engiwadlulisayo kubantu kwesinye isikhathi vele omunye umuntu uthi edlisa umuntu abambisene naye sisuke sesikade mhlambe baqala
ukubambisana. Abanye ke basuka kude ke umsakazo wami uthola ukuthi mawulandela uzwe ukuthi basuka besesesikoleni. Ngiyakuzwa. Uthola ukuthi bebambisene kwaze kwakhona izinto abazakha ndawonye kwaze kwakhona nefamily futhi yathi ukuba ningana. Mese uthola ukuthi oyedwa wabo kungaba wesifazane kungaba wesilisa atholwe yilowo mqondo osuke uqhamuke nomuntu othize njengoba kuthiwa othandweni owesithatha akafuneki kuyiqiniso. Abantu besifazane abaningi othandweni bawiswa abangani. Umngani okungeyena umngani ilo mngani njengamanje umlaleli ongilalele okuthi mangabe eqala ekusendela imessage aqala kusendela umuntu wesilisa athi hey nangu sibani bani okade engihlupha ngawo kodwa uyakwazi ukuthi wena unaye umuntu unaye ubaba wengane akusendela izithombe zabantu abahlukahlukene. Yebo uyakwazi ukuthi akusize mawuxakekile emalini ziningi izinto akwazi ukukusiza ngazo kodwa njengoba ekwazi ukuthi yena akuthumelele into ezokubhidlizela into wena nithi niya ngoba manithandana aninayo into yokuthi sizophelelaphi kodwa wonke umuntu ongena othandweni unesifiso intention yokuthi I want to reach this crest yokuthi mhlambe kuzokwenzeka ngishade kodwa akekho umuntu othi meshelwa kuthiwe ngikushelela ukuthi ngifisa sishade ngifisa sakhane nawe. Uzokhumbula ukuthi uthando luqhamuka ngendlela ezahlukahlukene. Kwesinye isikhathi kuyenzeka lakheke uthando njengamanje sekukhona ama social media bese ke kuba khona izinto ezishiphanayo abantu abathandanayo kukhona izinto abafundisa nazona bebodwa. Okay, ngicela ukuthi sithathe voice note bese uyavalelisa dokotela. Okay, ugogo lahlaphazi nasengibuyele. Lethi mina ke yabona idliso mfethu. Hey, ufuna ulokhu usebenzise usiwazi ngempela ukuthi hayi abantu besifazane asabadinga abanye so phethelo ozomdlisa manje hayi umuntu wesifazane uthi uyena ahambe olanda umuthi. Hayi awunjalo. Umuntu wesilisa oshayela isikhonkwane kumuntu wakhe ngomuthi. Oh, okay. Awukubi akusinto embi ukuthwala ukuthwala usuke uthwalela leyo nto yakini mhlawumbe noma ibhizinisi ukuthi lingawi mase abantu akuthwala sebekwenza ngendlela eziningi kodwa nje bafethu mina ngibona nje ukuthi umuthi wokudlisa umuntu obambisene naye ngempilweni hayi akukubi kodwa nje mase kwenziwa umuntu wesifazane naye kubi. Indoda nje silandela umuntu wesifazane eyidosa ngentshebe ayakubukeki. Hayi ngiyabonga ugogo lahlaphansi wesibalo wami. Salute. Thini lithi dokotela vele uvalelise bese siyaqhubeka ukuthi nje halamuzi kwindaba kagogo. Esikhathini esiningi siyazi ukuthi abanye obaba basuka endaweni ezemakhaya njenganami nje ngisuka eBhulwa uma ngifika eThekwini ngizosebenza kanti ngishiye unkosikazi. Uma ngifika ngapha ngifike ngiluthwa izinto ezobukhazikhazi baseThekwini ezenza ukuthi mhlambe ngigcine sengikhohlwa unkosikazi wami. Lapho ke kuzongenelela omabami okhulu nabanye abazothi hayi mayifika makhodi ngoba ngathi akasafuni ukubuya ekubeni siyakubona ukuthi uyayikhandla siyakubona ukuthi wenza ngako konke okusemandleni asafuni ukuthumela imali kodwa futhi makubhekwa ngisebenza kahle nabo be okhulu ngoba bahlakaniphile abantu abadala ekhaya mabesaphila bayakwazi ukuthi baqhamuke nento ethize ukuthi ngamhlebuye sicela ukuthi uvuvuzele lokho kuphela. Uthola ukuthi umakhoda akana clue kanti lento seyizomenza ukuthi ubaba asebenze abuye akhumbule ekhaya. So angeke ngize ngisho ukuthi umuntu wesifazane akavumelekile ukulithinta kodwa idliso yesi lisebenza kumuntu wesilisa obamba umuntu asembonile noma wakwakhe embethela libuye lisebenze futhi ngalendlela ebengisho ngayo. Bese ngiphinde futhi ngisho ukuthi ngiyayibonga le topic aqhamuka nayo. Ngiyafisa ukuthi sibuye singene kuyona ngelinye ilanga. Kodwa nje ukumuthi fahla ukuthwala kufuna uqale ube nemibono ezokwazi ukuthi isebenzisane nedlozi. Hayi ngoba
kuwukuthi ukuthwala kubuka sengathi kumbi ukuthwala ungazi ukuthi uthwalelani. Ukuthwala okwabantu abanamabhizinisi, kodwa uma uzothwala ufuna uvunyelwe yidlozi lakho. Omunye uma ethwala engavunyelwanga yidlozi lakhe, ilapho phela sithola sekuhamba kufa abantu emndenini. Ngiyabonga kakhulu kwintelezi yesintu. Ngiyafisa ukuthi mhlambe nangesonto elizayo sizohlangana. Right. Alright, sibonga kakhulu ke kuyena ke umthandazi, uDlamini, icaba kamnandi kakhulu indaba yesintu. Anje manje ke sikhuphuke sivele sinyuke siye lapha ya kuDokotela uMelusi uNgwakaZulu.